What's happening? It's your boy Jigsaw Jigbe for the base. You know what it is. It's into the podcast bafethu. Welcome to our another episode. Namhlanje bafethu got a special guest bafethu. It goes by the name of Square there. Inkonzo yajongo rapper bafethu. Ngingazi ngigaqa amagula kakhulu mfethu ngizovela ngidedele yena umfethu usazisho mfethu ukuthi siphethe bani namhlanje mfethu. Over to you mfethu. Uqede. Sure. Sharp. Bethawu sikwede umrap enkunzi umbhema inkunzi ejongo rap umshayiwe ngoma abanye betomo intombi ezimbili ezaficalela kunobe sethi ngithandana kwabili umshaqe ngamfuthu sikwede umrapper njobalesho nje igama ngiyarapper ushuni ejongo rap Yeah mfethu. Ubani uSquad mfethu? Awusichazele kahle yazi. Siyabona ukuthi uba igama lakho lapho abazali esepasini mfethu ukuthi udabaphi nendawo mfethu. Tell us a bit more about yourself. bethu sikwede elokudlala vele yabo lokudlala ngithi umdlalo vele hip hop umnotho labazali bethu umnotho waphakathi bethu ngikhulele khona la eBhamshela ngihlala khona nje la eBhamshela mfethu so ushuni nawo uqhamuka khona la eBhamshela Squad bethi ikuphi okwenza ukuthi uzongena emculweni lo mculo owushayayo Squad yabo and awuthi bawuthandayo la eBhamshela ikuphi okwenza ukuthi uzungene ukuthi hayi ngiyangena kulento nje into yami nje baba mfethu engingakusho ngenza hip hop umuntu ongazi hip hop emixwe nesigqi sikaMaskandi sure so ngase ngiyibiza ngejongo rap ke so ihamba kanjalo indaba yakho so ngase ngihlanganisa ngokulalela mfethu because umuntu esakhula abokade sidlala hip hop kakhulu mfethu podcast yaphesheya bengaka focus kakhulu abafethu la so bekuyileyo ngase ngithi mfethu mangayihlanganisa mhlambe lento ngoba umuntu wasemakhaya yabo mhlambe ngihlanganise nalento le abantu abayithanda kakhulu ekuMaskandi la endaweni yethu kuzophuma into mhlambe abangayijabulela abantu bethu yabo so ngayishaya bese ngaexperimenta njengoba sesilana hayi manje kuyijongo rap hayi Jongo rap. Oh so ijongo rap hip hop ehlangene noMaskandi phakathi. Umbhaqanga noMaskandi ne-hip hop. Kanje awuchazele kahle le genre. Understand. Ifona under which genre kahle lo mculo wakho? no bethi hip hop It's a hip hop. yeah kodwa imixwe noMaskandi so ngathi nje imixwe nesigqi selokhuzana sesintu kahle hle so uyihlanganisa bethu ize izwakale ngalendlela ngoba incike kakhulu ku-hip hop kodwa noMaskandi ukhona bese ngoba khona ingoma ethi akwebelethwe emhlane yabo khona ingoma bese engeke ngayikhipha ethi akwebelethwe emhlane bethi abantu bayithanda kakhulu yabo so nayo umuntu mangayilalela noyaziyo bethu i-hip hop kodwa inoMaskandi futhi inalawo ama elements nje oyi2 bethu ahlanganisiwe nami ngangazi ukuthi izohlangana kanjani into yabo mawuthi ayicabanga khona kuyehlukile ngoba nalokho ukuthi ingenzeka nje kodwa bethu yabo ngo-experiment ukubona nokuthi umculo ngiyawuthanda bethu so ngazama bethu ngiyagcinisa iphumisa kanje qale nini ungena nje emculweni sisikhuluma ngene emculweni umculo bethu uqale la ngo-2012 manje 2012 2012 uphumile no esikoleni bese ngiphumile manje esikoleni kade ngikamashu umuntu ezama amatoho yabo mangithi ngihlele mfethu emqashweni ngiyezwa nabo abantu bethu yabo kunomsindo lapho ngizothi ngiyongena because kwenzakala manje ngafika manje abantu bayarecorda manje yabo Zashiba la. manje bashaya into yabo ngathi hayi manje nami ngaya lento le ngibhala manje nami ngihlanganise bethu yabo Gcine sengena kanjalo bese ku music ke. So ekuhambeni isikhathi nami bengishaya lusho lo busha ngaleso sikhathi. Kuthiwa yini ngombe? Konje bethi le hip hop. Le hip hop yo lokhuzana yo Rick Ross what you swag. Oh, swag. So, swag now. Swag nami phela makaphi saqondile yabo. Ngikanjalo bese kodwa bese umuntu nginakho lokuthi
umuntu kumele ezame indlela yokuhluka yabona. ya ngoba balekile. Nginakho lokho mase ukuthi akazi kanjani kodwa kuzokwenzeka. So ekuhambeni kwesikhathi bethu ngilo ngivakasha ekhaya ngibona ukuthi abantu bawuthakasela kanjani umaskandi. So ila engaqala khona ukuthi hayi ngithi ngihlanganise lento. Ngibona ukuthi ihamba kanjani bethu. Kwaze waphuma lento ethi umuntu mangafuni sisheke intombi yakhe. Akayibelethe mhlala. Akayibelethe mhlala hamba naye. Akho shwele. Manje ukhona ingoma yakhe yabankulu nje le ekwamshela my hood. Esibuyele emuva. Yeah. Ngabona nekipa yonke into etrenda kakhulu. Ngathi mfethu leyo ngoma yona engifake ebantwini yabo. Yona ngoma engifake ebantwini mfethu leyo. Yila ngase ngiqala khona ukuphuma kulesi style lesi yabo. Sisala abantu laba kade ngisisho. Sengifuna ukungena kulesi ke. So ngakhipha ingoma kanjalo ke ethi bhamshela my hood methi abantu bayithakasela yabo. Bayijabulela sashutha nemusic video bethi ngoba inani. Bagcina sekuma ihood sengayami usikwese my hood ipina show uma vele bethi Spanish uthi sifikile ebantwini eSpanish so umuntu waseshane nelokhuzana bethi neyikipa bethi yabo amahudi yabo Pusha leyo track. no kwakuphusha bethi lokhuzana inhloso yami ukuphusha yona ingoma ngoba yaphusheka yona impela isikhathi. So abantu emva kwalokho base beyifuna ke yabo izinto ngase sengizenza sekuyibhizinisi yayibona Futhi isatholakala. impela yeah isakho Imali like masingena mhlawumbe ezintweni kuma industries sinabantu mhlawumbe esikhule sibukela kubona yabo abantu wena ungathi uba okhule umlandela and why ulana bethu mina ngoba ngisho ukuthi ngiqale kule hip hop leya so umuntu engimdlalo bethi bekuthi hayi ibona no records ngoba phela noma una bethi umculo omlandelayo kodwa kumele bethi ube nento yakho ulalele ukuthi nabantu balalelane yabona uthola indlela thize ukuthi uyihlanganise leyo nto since uyi artist because uma uyi artist bethu awukwazi ukuthi uhlale ekhoneni lakho mfethu yabo kumele ubone ukuthi abantu benzani bathanda yini yabo benza yini inabafocus ekuyona uzama ukuthi ukufuse nalento yakho le uzezophuma lento ekumele iphume abantu ngoba phela umculo vele siwenzela abantu akuwona wethu senzela abantu nalento esiyenzayo senzela abantu yabo ema unai khona mhlawumbe icwecwe out or something new so sebenze kuyona usazosebenza kuyona and ngoba usebenzisana nabo kanjani nginalokhuzana bethu ngine mixtape on mixtape engikhiphe last year ijongo rap chapter 1 bethu ngisebenze no kunomfethu wasothungathi endlini lomlilo uthize Thobelani uproducer uyarapper futhi kube DJ Toxic Beats wakhona lebhamshela mfethu uproducer mfethu no wala insusi lwamfana lo ghost yakho hayi watch out Elo ngathi umusho baba bambeka bethi abantu ayi maskandi azizongena bese ngilethela lapho bafethu shout out to Toxic bafethu keep pushing up dog yeah mfethu so kuleyo project mfethu ngisebenze nabo inengoma ezu14 yabo yeah ezijongo rap nje u90% wayo then mase kuba khona nalezo ke bethi yabo lezi izokuthi zizohamba nabantu yabona so latest single ithi iqomist yo iqomist koma manje yabo ngoba imayilana awuchazele ngike ngayibona kancane mfethu chaza ukuthi ukhuluma ngani lapho ayichaze izongishaya intombi wena phela siphila nabantu siyayibuka imkhuba yabo bethi benza yabo bese siyabona ukuthi simisa kanjani bethi sibathemba bachazela ukuthi so bese iqomist mfethu issue nje ititle yayo iqomist intombi eqoma manje yabo intombi yaqoma nje kona ukhala ngalo mikuleke ithi uma ivuka lapho kuphinde iqoma because ithi iqomist yabo uyabhala mfethu uciko wakho mfethu yabo from lapha mina ngaqala ukulandela ngizwa le ngoma le ethi umuntu mayengafuni sishela intombi yakho vele ethi intombi futhi iyashela hayi wonke umuntu ngeke uhlezi ugadele nentombi yakho futhi ishele ngoba ethi intombi iyashela futhi hawu mfethu
Umculo wakho mfethu kwenye level bethu. Shout out to you ngalokho mfethu. Shout out to you mfethu. So mfethu omunye umbuzo engifuna ukubuza mfethu. Yini osebenza kuyona kulonyaka? Yini abantu abangayidindele? Mfethu Squad. engingakusho bese kwamanje, so after i-project leyade ngisho i-Jongora chapter 1 mixtape, Yeah. kunengoma engiyikhiphile awuphenduka zami, i-title yayo, so it's a motivational song. Umuntu engayibheka mfethu, ikhona mfethu yonke indawo yabo. Umuntu engasearch ethi Squad, uzoyithola mfethu ikhona nje ku Facebook, Instagram, yonke indawo, TikTok. Then emva kwalapho ngakhipha iqomisti-ke le kuyona engiyiphusha njengamanje. So okwamanje bethi ngisaphusha lona iqomisti leli, ibona liqoma iqoma lize lifike yabona. So okwamanje lona ngisaliphusha, then mase ngizobona mfethu mase ukuthi kancane, then ngizovuka ngenye single cause manje ngathi ngifuna ukufocus kuma single bese kwamanje lapho, because ama project ayadraina kakhulu, ngifuna ukuqamba manje. I-project bethu idinga isikhathi bethu i-budget yonke leyo nto bethu, ngoba ayikho into singayenza ngaphandle kwemali. So lesiposta nje iqomisi uma selithanda ukuthi lithi ukuthi khona enye into bethu engizuza la manje yabo. Akusetshenzwe. Akusetshenzwe but then ulindele umsebenzi, Hayi awudingi bethu umsebenzi. iyona into umuntu bethu busy ngayo bethu umculo yabo, cause manje umculo siwenzela abantu bethu. Kubalulekile ukuthi nawe uma uyi-artist mfethu wenze sure ukuthi uyarelate mfethu nabantu yabo, because ingoma zami njengobusho mfethu kubalulekile ukuthi ingoma imthinte umuntu noma engayiphi indlela, ngoba ngisho ukuthi kuno-motivational song ethi awuphenduka zami, kunowakwebelethwa emhlane, kunamaqomisti, kuningi nje mfethu. So ukubuka futhi ukuthi abantu bathandane ukuthi yini mfethu ezongena kubantu yabo. Yeah mfethu, enye into mfethu engifisa ukuyibuza mfethu. Iziphi ingqinamba mfethu? Before ngize ngifike lapha yabo. Abantu la ebhamshela umculo wakho bawamukela kanjani endaweni, abantu bawuthasela kanjani, wena observation yakho thatha kubeka mfethu yakusebenzela mfethu. Nje. Yeah mfethu, bethi abantu bawuthanda bethi umculo wami, ngifuna ukuqamba manje. So kahle abantu bayayithanda into ehlukile mfethu. That's the key dog. Bayayithanda into ehlukile because ushuni wami uhlukile mfethu. So and ukhuluma into ezwakalayo yabo leyo, because kukhona uthothi umuntu ushaya into ehlukile kodwa manje futhi akuzwakali kahle ukuthi ufuna ukuthini. So into yami mfethu kanjalo mfethu, positive feedback mfethu into engiyithola mfethu since ngawuqala nje music, since ngaqala noshuni lo bengwenza mfethu bungekho kangaka ebantwini, because besibaningi kakhulu esiwenza kodwa ifana neyabantu abaningi. So mfethu bayithakasela le nto mfethu, abantu yabo bayilandela futhi ngoba bayakubuza mfethu manje Khiphani wathulile mfethu, wathule yabo. Lokho kuyaqhuquzela futhi ukuthi hayi khona abantu abawulalelayo yabo kanjani. Sinjalo. So umotivate youth nje sakusungela emculweni, noma bakubona lo mculo bese nawo basabona ukuthi basadonsa kanzima yabo, ngoba phela awuthi ufike endaweni ube umaster yabo. Qala lapha nawo ubamba ugcine nawo so just unike ithemba, ihope. Into engayisho mfethu kumuntu uthanda ukwenza umculo noma owenzayo, kumele wenze sure ukuthi uma ungena ku-music uyawuthanda, ungenzi ngoba ukuthi hayi ngibona usibani bayenza noma ufuna udumo nemali. Hayi ngoba imali eyivikela ngesikhathi sayo kudala Ikhona vele imali mfethu ku-music mfethu, imali ikhona, ngifuna ukuqamba manje yabo. Imali ikhona mfethu, kodwa-ke kuyenzeka uthole imali uthi uma ufika ifike nayo, mhlambe kokunye kuyenzeka ifike late yabo leyo. Ayilingani-ke futhi nayo ukuthi iba ngakanani mfethu yabo, kuya ngokusebenza kwakho mfethu nangezinto zakho ukuthi uyiphusha kanjani. Kodwa ukumotivate mfethu umuntu ofuna ukwenza umculo akube ukuthi uyawuthanda mfethu, and azi ukuthi ama-challenges akhona azoba khona futhi khona la uzokuyitshela khona ukuthi hayi ngiyabona manje sengiyayekanga manje yabo. So enye into bese elinye iphutha engihlamba abantu bayalenza ile nto ukuthi umuntu
mayesenza umculo mfethu afocus kuwona kakhulu bese kodwa ezinye izinto ezibalekile itoko mfethu libalekile yasidinga isifana mfethu it's either umculi noma uyini mfethu kumele udle ugqoke kahle mfethu unuke kahle mfethu mawufika abantu bekuthathe serious so kubalekile lokho mfethu ukuthi umuntu kube itoko manje lona itoko mfethu akube isigele kube ukuthi umuntu uyakeleza mfethu kodwa into yakhe ihleleke mfethu ukuze noma ufike ebantwini abantu bekuthathe serious bebona ukuthi umuntu mfethu uyasazi isitori sakhe yabona injalo mfethu idingeka kangaka imali ngempela awuchazise lapho mfethu ukuthi obala izinto mhlawumbe edinga imali kumculo mfethu because omunye engacaka ukuthi mfethu ngoba lento mfethu oba sebephumelele oba mfethu abazi ukuthi kwenzakalani behind the scene what goes on imali engakanani involved ukuze kwenzeke lezo zinto ezikanjalo ama music video obala into ekanjalo nje mfethu awuchazisele lo sekhaya lo ocaka ukuthi yonke into nje yamasulu ebone nani masenuka mnandi stage mfethu because abantu simanga like abakuvezi lokho kakhulu baveza le side le advice mfethu ukuthi baphatha izingane ba imoto egrand yabo mfethu mizi emkhulu kanti leyo mizi ya rent yabo iphume phakathi awuchazeke lenkazi ihamba ngopetrol yonke leyo yeah mfethu so kahle mfethu imali yadingeka mfethu njengoba sengishilo imali yonke into oyenzayo when you make a move noma ngabe iphi move oyenzayo mfethu emculweni udinga imali ake sithi mhlambe uya ku event ayasiqali la usa record nje makumele uyo record lo muntu wakena udinga imali yabo lo muntu ozokurecorda imali leyo moya khona mhlambe kuyagitshela imali leyo mase uyiqedile ingoma isiphumile sekumele uyipromote ingoma uyifake kuma radio uhamba ama shows imali yonke leyo ama music video nawo ashuthwa ngemali yabo so nje mfethu ngale ukugoqana mfethu ku music ibalekile mfethu imali noma kanjani mfethu ibalekile mfethu ngalendlela lokuthi awukwazi kuba ne staff mfethu esintswempu uhlale naso mfethu yabo ungasiphush because ukuphusha mfethu kuyayidinga ngempela imali phume phakathi yonke into kuyayidinga mfethu imali kodwa mfethu umuntu ingamdiscourage ingamthusa indaba yemali mfethu into uma uthi ayithanda iplan yenzeka njengomusho mfethu so yenza iplan mfethu iplan so ikanjalo nje mfethu kanjalo mina umbono wami enginawo nje noma isifiso sami yabo ama artists la eBhamshela sinawo maningi ama artists yabo la ngiyafisa ilanga yabo ama artists la local ehlangana enza ishow nje thizeni yabo just local yabo mhlambe fundraise imali nawo just ukuthi yabo for lento yemali yabo isolution ethile yabo yazi kunzima mhlambe ukuhlanganisa ama artists noma ukuhlanganisa abantu but ingcono bezoyikhulumela bona yabo uqinisile so kungasiza mfethu lokho i-idea enhle mfethu lo mbono omuhle kakhulu lo kungasiza mfethu because manje umuntu nomuntu unabantu abamlandelayo yabo sure hayi maningi bathi makufika wena mfethu ukufika mina kufika uJiki mhlambe ngizofika no10 wami uJiki afike no60 wakhe mhlambe wena ufike no100 wakhe yabo into mfethu iyahamba mfethu iyamove mfethu because into ebalekile mfethu ukuthi into ingene ebantwini yabo hayi siyafisa ngiyawufaka umbono manje lonke ama-artist abukayo la mfethu na idea noma shade kanjalo mfethu iyofika izosupport abafethu yabo mfethu because ipurpose yale podcast mfethu ukuthi like sizwe ngathi like liningi talent elilalo ukuthi alikho expose ngaleyo ndlela yabo mfethu so anyone mfethu office ukuba ikhona la mfethu engeza mfethu share story sakhe zama mfethu sipush local yazi nawe mfethu yazi lekere baba qale ekhaya siyaqhubeka mhlambe ilanga sibona le but ngesikhodla siphuma njalo mfethu siqalwa kancane mfethu noma yiphi into mfethu iqala kancane kodwa kube ukuthi ke umuntu uyimisele kangakanani mfethu ilodi iqhubeka ke MD record record madness MD mfethu mfowethu mfowethu ucebzini mfethu ezinye insizwe sasidonsa nazo mfethu lezo yabo sadonsa kodwa ngokuthi phela mfethu umuntu uyakhula phela yabo umuntu uyakhula mfethu nezinto akumele zenze mfethu eceleni so ngisho umuntu uthi mhlamba akayiyekile kodwa uthola ukuthi asafocusile kangako mfethu hayi umntu mfethu bathi sisipana mfethu nabo because ngahlangana naye lo mjida lapha ngiqala umbona record khona mfethu because I used to be a rapper nami mfethu ngithi and then now sasiseyona le hayi ngabona ukuthi hayi na into emele ngiyenze but afuna ukubuyela e-studio still
Mfuthu say ukhona kithi. Yeah, ukhona. Ukhona Ya, baba. khona uToxic Ufuna ukushayisa ngileyodwa kulele. Benga Bengazi useduze nami sekulula kakhulu. Bengazi sokwangibuza ngayo. hayi podcast mfethu. Asifocus we podcast. Yeah mfethu yo. It's crazy mfethu. Sikufisela mfethu impumelelo mfethu. Ama local artists mfethu sekwasebenza nawo imaphi mhlawumbe. And how is it like ukusebenza nalabo bantu because there's uMaphama Emu you pretty close if I can recall. So kukanjani ukusebenza noMaphama mfethu? Mfethu ya bakhona abafethu sengisipha. Ngoba ngiyambona iyaphusha. Ya, bakhona abafethu sengisipane nawo mfethu bakhona bethi endaweni yabo. Uyena uMaphama Emu nalomjitade ngisimusho DJ Toxic Beats. So ya producer mfethu. Into mfethu ibalekile ukuthi uyisondelanise nomuntu bethu ophusha mfethu noma onale vision le ubona ukuthi nayo. Yeah, mele share vision. Ya mfethu. Ibalekile uMaphama mfethu uyaphusha mfethu nami ungicushisile kwezinye izinto yabo siyacushisana lapha nalapha yabo sithi sikhuluma mhlambe sijwayele ukuxoxa naye yabo. So wena mfethu uphusha bethe ngathi uyaphusha ngempela la endaweni yabo leyo. So bakhona nabanye mfethu engifisa ukusipana nabo kodwa mfethu sobona isikhathi siqhubeka mfethu because ngiyawazi amajita amanye besina amanye nawo ayangazi yabona. So maqhubeka isikhathi mfethu umuntu uzosipana nje mfethu kakhulu because Muphu ngagameni. ilento ade ngisho mfethu. Where is that guy? Ilento ade ngisho ngolokhuzana nje MD naye mfethu yabo. Into ecishe ibe kanjalo kuyena mfethu yabo ukuthi Usa rapper yena. Ya rapper mfethu mfethu usibambile. Hayi mfethu yaza kuthi mazi lomjita. Amajita mfethu olignal mfethu yabo nje bakhona mfethu TCG. So TCG. Bakhona mfethu. Bakhona abafethu ya bakhona abafethu ya mfethu abayiphusha mfethu lento abayimisele. Cool down. Yabo nje mfethu cool down mfethu ababona babuye bephithizele lapha ku Afro mfethu ayibona. Mfethu. Akhona ngempela mfethu amajita mfethu ayimisele mfethu. Aphusha mfethu. Ibapho ama artists mhlawumbe engathi asephumelele asethi ukuthi ongafisa ukusebenza nawo. Vele siwa approach siwaqonde mfethu. Ubuke kule camera mfethu. Usho nje mfethu ukuthi uba ufisa ukusebenza naye in future. Mfethu mfethu yabo since into yami ithanda ukuhluka yabo ijongo rap kanje. Ngingakujabulela mfethu ukusebenza nomuntu mhlambe onjengosijava kanje. Yabo ngingakujabulela mfethu noma singazi ukuthi nini kodwa mfethu khona ngingagcina kwenzekile yabo. Usikhulumile la siyenzekile. Ya mfethu wena mfethu sijava kube khona lo mfethu lo wabanayo lapha e1020 uAnzi. Silwane mfethu silwane mfethu yabo luyashundwana mfethu masingawuthi nejongo rap ungaphuma enye into lapha yabo. So ke kodwa mfethu isikhathi esizosho mfethu. Mina bengithi uzothi uZulu. Big Zulu la belindele. mfethu Big Zulu. uZulu uthi manje yabo awuchazele mfethu. Ekithi uyabulalela uZulu. Mfethu sesimbeka apha uZulu. Mina ngimazi uZulu erap. Ilento usefola kiphi category because ngiyastrugglisha mangisethi playlist yami okay hip hop okay R&B or hip hop simbeka apha uZulu mfethu yabo manje yabo lento aseyenza manje ucabanga ngisise lento before we art sesicongweni. hayi kodwa mfethu yazi into engayisho yini yabo mase une influence mfethu kulula ukuthi yabo u-experiment ezinye izinto yabo lo akufani nomuntu osalapha phansi osafuna umnyuka yabo. So uZulu mfethu siyamazi ufike rap mfethu umuntu amabhazi mfethu yabo nje. Angiyakuzwa uZulu mfethu usayiculela mfethu kodwa asikho lapho phela. Busilalela i-album yakhe kodwa esicongweni. Ya mfethu angeke ngathi ukuyizwa mfethu yabo ngidlula nje nami ngayizwa. But yashaya umuyizwa. That's the reason why ngibuza ukuthi kanjani uZulu kanjani because ngiyafila naye ngathi umixe umbhaqanga yonke angazi noma okay uyawumixa umbhaqanga irap yabo obit bakhe nje yabo bakanjalo nje that's why ngibuza ukuthi uBig Zulu yena kanjani yabo.
Yeah mfethu yeah. So since ngoba simazi umfethu yabo kade eshaya mfethu amabhazi yabo umuntu we-hip hop mfethu. So usethe ukuyishintsha ke mfethu manje. So akasazi mfethu mhlawumbe uyena ubona ukuthi le izomsebenzela kodwa mfethu asazi ukuthi uthola iresponse enjani mfethu ebantwini yabo leyo because kuyenzeka mfethu umuntu ashintshele entweni imnyuse kokunye mhlawumbe ashintshele entweni imehlisa yabo leyo nto. Yeah, njengoba ushilo phethe ukuthi mase uthe ukuthi uyavuleleka ukuthi uexplore kanjani. Yini mhlawumbe yiphenye ijanda mhlawumbe ungathi ungafisa ukungena kuyona oyizwayo ukuthi ungangena la epiano kanjani. Mfethu yabo umuntu mfethu uba versatile mfethu since uyi artist kubalekile ukuthi ube versatile mfethu. Kodwa uzazi mfethu ube nama roots yabo. Ngisho ukuthi uya kwipiano mhlawumbe uyaya mhlawumbe kumaskandi noma kwi-afro pop kodwa ube nawo lento leyo ukuthi mina ngiyilento le yabo lento. So bethu mina ngayenza umaskandi bethu yabo. Amaskandi ngawenza bethu ngawushaya futhi since vele ushuni wami uncike kuona vele umaskandi kodwa ingoma vele bethu mangiyibhala noma ingoma nje mangiyicompose bethu iqala kuona umaskandi yabo. Iqala kuona yabo. Influence yakho isuka kumaskandi ningi. Yeah bethu. Qomist kahle hle ithi yaqoma yaze yaquleka yathi mayivuka lapha ephinde yaqoma futhi. So ihamba kanjalo ingoma. So ngena kwayo mfethu ingena ngaleyo nto leyo ukuthi iwumaskandi. So kodwa ke mase ngizama ukuthi ngiyenze ngalendlela leyo ukuthi iphinde ingene na hip hop yabo yaqoma yaze yaqula yathi mayivuka. Yasina manje. Bayibila wanwe. Yabo kodwa bethi inako lokho mfethu ukuthi ihip hop le. Kodwa bethi inako lokho futhi ukuthi umaskandi. Yabo so into bethi kanjalo bethi into yami ijongo rap nje ileyo nto ngisazolo ngihamba nayo bethi ngobe sangiphethe kahle bethi ngiyabona nabantu bayijabulela yabo. Squad ijongo da rap. Yeah, mina sengifisa ukwazi ukuthi injani isine studio mase recorda letsizwa le. Ungafuna ukuthi umaskandi. Ngiyatshela mina kuthiwa shayi one. So producer la ukuthi ngiyatshela mfethu. Yes. Kuphuka lapho uthi ukusini. Njalo bethi Yeah, yo because I'm simple it's like yo ekuningi wozala e-studio abantu abangazi abazi ukuthi wenzala lapha e-studio uzevuma ingoma because kumele kuba nalowo moya ohlaselayo yabo. Awungeke uvele uthi uqonde e-studio dangela kumele nje kumele ube naleyo nto bethi ube nalo energy iyayizela bethi leyo nto leyo since vele makuyinto yakho. Yeah exactly bethi since umculo bethi kuyinto esuka ngaphakathi bethi iyayifikela yona bethi awudingi lokhu uzuyimba kakhulu yabo. Yeah bethi njalo nje. In 10 years to come uyibona ukephi? Mfethu Ngale genre yakho. Sithi genre yakho kwamanje. Hayi yakho. Mfethu eminyakeni ewu10 mfethu. Nami ngiyibona ngiphithizela khona lapha. Usho nje? Yeah hayi nami ngiyibona ngiphithizela khona lapha mfethu kodwa ke ilele mfethu kutheni nami mfethu ngifocus kanjani entweni yami ngoba ngiyazi ukuthi yini kumele ngiyenze and kubalekile mfethu ukuthi ama opinions abantu walalela. So akuyona yonke into mfethu umuntu azoyikhuluma kuwena ezokwakha yabo kodwa into umuntu mayekhuluma kumele uyifakeliso nendlebe uzwe kahle ukuthi ufuna ukuthini uthatha okuzokuphilisa mfethu okuzokusebenzela uyokusebenzela ukubeka eceleni yabo leyo nto mfethu. Mfethu abafuna mhlawumbe ukuxhumana nawe ukusebenza nawe noma abafuna ukubhuka yabo kuningi nje okwenza la utholakala kanjani uSquad inkundla zokuxhumana ubani kanjani mhlawumbe inamba yakho ungayishiya Motho awunankinga. Unankinga abantu bayahle umuntu ekufuna ukuthi njalo bethu uSquad lo uthiyame tha wena uSquad bethu uthini tha ku right bethu mina usibani apha kusalute kanti sebenza business yabo sebenza bethu ulindela ama calls bethu uthi bethu khuluma into yaphambili kodwa bethu uma socials bethu ku Facebook ngikhona Squad Jongo Rapper, Facebook page Squad Rapper. Yeah bethu ku TikTok ngikhona Squad Rapper. Squad wakhona SKL WEDE SKL WEDE yeah Squad bethu
Instagram squad_umrapper, Twitter squad_ijongo. Yeah, bafethu check it out, so share my details la on the descriptions. Sure, i-brand ne-brand iyatholakala ngifuna ne-brand ingapheli i-brand Thank you brand look. ingapheli i-brand yabo bethu ngoba i-represent i-local yabo. Ngithanda kakhulu imali. I-brand Into eneyimali lezo yahambe i-brand ingasali angisayiboni kanti sekuyatrenda bethu nayo itholakala kanjalo yonke into abantu yonke abathile. into bethi kanjalo. So umuntu bese akangithinte bethi odinga noma yini bethi eqondene no-squad noma eqondene nobhamshela my hood. Sure. Yahambe bethi ufuna ungibhuka angithinte lapho kuma-socials ngikhona. Sema soyithola i-brand uthini bafo? Mele skip ke. Ubani. Mele skip ke. Mhlawumbe uyephezulu elandelayo nje. Mele. Yabo. Hayi ubani besholo wena bethu. Shwele. Eyo, we are here. It's a podcast. Boom. Bam.